ne abantu banokusithatha kancane nje cha kade sayishaya lento nje support nje athi no cash sawudinga ucash sawudinga nje izinto ekanjani ngizongena ngenkani ngesipani ngiphusha ikhono lami ngidlula ikusasa lami ngizongena ngenkani ngesipani ngizongena ngenkani ngesipani ngifuna ngokwami ngodla umndeni wami ngizongena ngenkani ngesipani ngizongena ngenkani ngesipani ngiphusha ikhono lami ngidlula ikusasa lami ngizongena ngenkani ngesipani ngizongena ngenkani ngesipani ngifuna ngokwami ngodla umndeni wami ngizongena ngenkani ngesipani ngizongena ngenkani ngesipani ngiphusha ikhono lami ngibeka ikusasa lami ngizongena ngenkani ngesipani ngizongena ngenkani ngesipani ngifuna ngokwami ngodla umndeni wami ngibagijimisa behambe ezweni ngiqophela ngevesi njengebhayibheli bazobuya ezweni ngidwadla ngesitali sikaJohn Cena ngizothwala amadoda ngathi ngisipane esaluni mangibagila amagoda kule game ngisemlakhe Cristiano Ronaldo bazogcwala ngesitayela magic ngibhodloza uthayela ngamazipho mangiveza lesipho kunini ngibatshela vele ucash ngiyawudinga lokhu bethi ngibangisidina kodwa manje sebeyangidinga ngitshele vele ngisendleleni ucash vele ngisadinga showcase ngangitsheli ngamakhesi ayinqwaba lokhu bengishwaya bethi into engirepha yikho kodwa jika bona manje bayicava mabayigcwala mangikhipha yo One down,